Yazini sanibonani. Ngiyathemba nikahle. Yazini since le ngoma ngacala ukuyizwa man iloko ikhona iminyaka neminyaka. Kodwa ngiyazibuza ukuthi abantu abaculayo bakuphi bona. Abantu abaculayo because mara ingoma simane sayilalela asazi nokuthi icula ubani nalabantu bakhona asibazi. Baphi labantu abaculayo ngoma imfihlo yabazali? Cela ningifunele bona ningithoyele bona. Baphi labantu abacula imfihlo eyabazali because ingoma sayilalela asazi nokuthi icula ubani nokuva kule ngoma bamenshina uba Bujali, uSanele nosisi kaSanele nomama kaSanele. Baphi labantu abacula le ngoma? Labantu abacula le ngoma lo sisi kaSanele noSanele baphi bona? Baphi labantu abacula le ngoma? Cela ningifunele bona ningithoyele bona. Funa labantu abacula le ngoma. Angibazi. Ngiyafisa ukubazi. Labantu abacula le ngoma baphi? Le ngoma seyineminyaka ikhona. Abantu bayacula kuma Facebook, Instagram, YouTube. Kodwa abantu bakhona ababazi. Cela ningifunele labantu ningithoyele bona. Ngiyafisa ukubazi. Cela nama if bayibukele cela niziveze. Ngiyafisa ukunazi. Cela ngifunele abantu abathola abacula le ngoma le imfihlo yabazali. Ngiyafisa ukubazi. Ngiyafisa wena office because silalela ingoma yomuntu esingamazi nasebusweni asimazi but manje siyalalela. Cela ngifunele le ngoma le abayiculayo imfihlo yabazali because ngale ngoma bangadla ngale ngoma. Abantu ngibonile bayayithanda. So cela ningifunele labantu abacula le ngoma. Ngiyabonga. Mfihlo yaza emotion phela ngaze ngalala nengane esekhaya ngenxa yabazali